Siyanibingelela egameni likaJesu zonke indawo enikuzo. Ngibonga kakhulu umhlangano lo ebekade uSathane ethi usifake ebunzimeni kanti usinika inkonzo njengoJohane owathathwa wayolahlwa esiqhingini sasePatmos. Babethi bayamlahla, mefika khona wafike wabona inkosi, amehlo akhe sekhishini edingisile, kanti uzobona inkosi. Nathi ihlathi ebesilahlelwe kulo sifike sabona inkosi, asilibonanga ihlathi, sifike sabona inkosi. Kwaba mnandi konke, kwakuhle konke, angazi ukuthi ngingathini, kodwa nje kube mnandi konke. MawunoThixo ayikho into ebuhlungu wena, ngisho umuntu angakwenzani akwenzeni, ngeke uze ubuzwe ubuhlungu. Kube mnandi ngendlela emangazayo. Ngakho-ke ngithi angime kule ndawo ngibonge imithandazo ebisithandazela yonke indawo ebebesithandazela. Inkosi iye yaba nathi nebandla lonke elihle le-African Gospel Church engiliholayo. Ngithi uNkulunkulu akaligcine, kube kuhle, kube mnandi, siphinde sibonane kulo nyaka ozayo kumnandi. Thamba manje ngithi angibonge ithuba eseliphiwe uNkulunkulu njengoba sesikhathi simemezele ukuthi umhlangano uthi uqala mhla ka-1 kuya kumhla ka-7 eFasketeli. Wabe ngendlela sesikhathi sifune ngayo nangendlela sesikhathi simise ngayo. Siyambonga uNkulunkulu, ngathi selongaqala ukuza umhlangano seFasketeli. Eminye imihlangano lesike siyikhohle phakathi kwethu. Sibonge kakhulu bazalwane ukubekezela esibe sithi isiqubulo sethu, uma umoya wombuso uvukela ungayishiya indawo yakho. Sibonile ukuthi ngempela uma wayishiya indawo yakho uyokhala emaweni. Sibonge kakhulu bazalwane, uma umoya wombuso uvukela ungayishiya indaweni. Sibongile into esiyithole entabeni zidlule sake sayithola egameni likaJesu. Sibonge kakhulu ubaba wethu, ubaba moderate, ubaba uMthembu, indlela besiphethe ngayo nendlela akasenzele ngayo kahle umhlangano wethu. Sibonga kakhulu umthandazo, kuhle ukuhola elide ekholwayo, kuhle ukuhola elide ethandazayo. Wamalide lesi sikhathi amalide angatholakali ongayazi noma umzalwane noma kusiya umzalwane. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu. Bazalwane uThixo anigcine, anibusise, anisikelele, size sihlangane ngonyaka ozayo kobe kungaphezulu kwalokho ekade sinakho. Sibonge kakhulu noTimothy Myeni wencandweni Christ Ambassadors, uthe ngimdlulisele ukubonga okukhulu kubazalwane indlela abamukele ngayo. Sibonge kakhulu, inkosi ibe nani, inigcine, inilondoloze ngoKristu Jesu inkosi etawubuya masinyane.